Ma. Baba, yini inkinga? Inkinga. Buza indodakazi yakho le. Ngiyayisola bengimsapi nje. Kazi bengimusapi. Unikele ngayo indondo. Unike bani? Uhambe ngangitshelanga kwase kwamele ngiyithobe phambi kwabantu bonke. Baba, bengakwazi ukuphefumula kahle lapha. Bekumele ungitshele bengizoletha ithange lonke lomoya wokuphefumula. Namhlanje ngiyaqalekiswa ngawe. Kade ngakukutshela isithunzi sami ngisithanda ngaphezulu kwempilo yakho le. Uma uzwa ngaphefumuleki kuzomela ujwayele. Manje uyophuma la endlini ngoba usuyongena lapho uyoshadela khona. Ndodana, usuku lomshado uzonqunywa kusasa. Lungiselani. Yebo baba. Manje ngizoqala ngilungiselela umdlalo. Naye futhi ngizomgada lo. Ngizokwenza nje kube umsebenzi wami ukuthi lo akaphumi la. Kuzomela uqinisekise udadewenu uziphatha kahle. Kanti mina kungani kumele ngiyiphathe ngalendlela ofuna ngayo? Kungani nobabili ningenzi lutho nje, he? Ningasho lutho nje. Isitori semihla ngemihla leso. Asike isidingo sokukhuluma. Sekungamahlala khona kithi lawo. Labantu beberob. Uba ngempela udlala kanje ya. Kusizani ngempela? Ukusala ubhuti uwinile ngithi. Kodwa umbuke nje ukuthi unjani. Umbuke nje ukuthi ulimele kanganani. Yazi lamanceba abhlungu ngempela kakhulu yazi. Surya. Hey Surya. Surya. Indodana nami inqobile namhlanje. Indodana nami baqoqa amakhanda bonke. Baba, awuthi ngibambele. Cha, hayi namhlanje. Namhlanje ngidla amambango ngoba bengijabhile. Kusengizodla amambango adliswa injabulo. Mantombazane, senifikile. Kwakuhle kade nginilindile nami. Ingabe senifikele ukuzohlala la? Kunjalo. Utathi usekuzoba umshado. Utathi usehlala la kuze kudlule umshado. Buka nje, sifike nekhwama zethu zonke. Yebo. Yinina nje nodwa. Uteja kazanga yena. Cha. Uhambile waya kobheka into ethile. Manje uzoza aqonde emshadweni. Ey mina Awusho. Phetheni ibasket. Siphatho sweet. Baba mnandi. Besikuphi isidingo sokupheka kangaka? Bushadro. Siphule ba amathamo namhlanje. ayikho enye into ongayenza ngaphandle kokuphula amathamba. Sikisting. Wena ngikatele yena nje. Ngicela ukuthi kungangena umuntu ongaziwa la ekhaya ngaphandle kwemvume yami siyezwana. Uma ngabe khona kuzomela ngabe saphuma. Siyezwana? Kulungile. Hambani niyolinda egate-ini. Kodwa ungasithatha apha ngempela. Isibini sokuvela ungene nilimbakha nje. Uvela ungene nje ukhulukuteka, ha? Vela ungene nje umuntu ongenendaba nempilo yakhe. Akukhona nje ukuthi okwabantu. Kodwa senza njani ngabangaphakathi? Uyabona kuswela ngalelo suku uTolja elahleka. Angisafuna ukuphinde ngithatha amanye ama-chance futhi. Uma ngabe wena ingqonqe ngeqwa lutho ekhaya. Pho uThuji uweqe kanjani pho, he? Uphunyuka bemphethe intineni inkothi yabo wena, he? Sorry. Yebo, Yini kubeka la? ngilethe izinto ezodingeka emcimbini namhlanje. Ubumhlonishwa. Ngobani? Zizomosheka lezi zinto mawubonisa mina. Uyabona
njengoba ubhuti kababa uShakru kuyena osebheke yonke into. Hayi cha lutho. Umhlonishwa phela kusho yena. Ingakho bengibuza mina. Ubaba usahambe usaye eMumbai. Kunezikhulu ezibalekile asayozimema lapho uthi zibe khona. Kodwa uzoboya. Wozani phuthumani. Sasifikile isikhathi sokubeka isuku lomshado. Wozani. Soria. Awuhambe ubasize laba bantu. Ubaba ushiye wena intambeni zawo wonke lo msebenzi. Awuhambe. Uqala usebenze lapha. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.